dadewethu, mina kaGwala ngumakoti olotsholiwe. Iwengu nje lezi ezikhulumayo ezithine zehlelwa impilo angeke ngize ngizenze lutho, futhi angeke ngize ngiziphendule ngoba ngizophelelwa isithunzi, ngehlelwe isithunzi kaGwala bengabe sayibona lento yabo nomntanabo ukuzithoba kwami kanye nenhlonipho yami. Futhi akusilona iphutha lami ukuthi ngiphumelele ngisesemncane, ngaba nezinto zami ngisesemncane. Ibona futhi labo abangithukayo abathi ababafuna osabawela. Ngifuna nje ukuthi cha, umyeni wami ngiyambongela ushaya intokasi impela ngoba ngiyayithuka mase ngithuka naye izisheli zami ebezingifuna phansi naphezulu. And abanye bayangazi ukuthi ngubani, ngiyiphi le ntokazi eyayitrenda ngamuphi unyaka ifuna izinsizwa zayehlula, yazehlula lezo nsizwa. So ke abantu vele bazokhuluma futhi noma ngingabakhombisa i-ID yami vele uyabona nje sebethe nje ngina 45 ngina 50 kanjani. Akusho lapho ukhuluma mntaka baba izinto ezinoba bengane abathathu abehlukene ngebongo. Hayibo, mina umyeni wami wangifica ngiyintombi ngithe nje phaka wangiqhumisa kathathu, intombi iqhumiswa kathathu. So manje ukuthi ngizodaza nezinto ezingazi ukuthi umntombi bazo baphelelaphi. Okwesibili dadewethu, abazi ukuthi uMjolisi akangibonanga ngigqoka i-uniform yasemsebenzini, uMjolisi akangibonanga ngidrive iMercedes yami neLexus yami, wangibona nje ngiyisentombini futhi zaphelele zizinto. Kodwa wabona mina wakwazi ngamo okwakufanele kwazi emva kwesikhathi. Nakhona futhi mina ngangingazi ukuthi uwumculi. Ngezwe nje abantu sebesho ukuthi lo mfanele uyacula, ngangingazi nje, ngangibona insizwa nje naye nje ebona intombi. So ke mina igama lami nesithunzi sami ngikusebenzele futhi abazali bami ngibahloniphile, abazali bami bayaqhenya ngami. Uyabona ubaba wami uyaphenduka ethuneni la kakhona ngoba lokho kwenziwa umyeni wami, akwandele umuntu. Nalokho futhi engiyikho dadewethu akwandele umuntu. Akhashit man, damn it. Ayi noma bengakhuluma bazokhuluma nje futhi kuzodlula nje ukuthi nje wishi. Kodwa ke ngibaqhaphazela emakhanda nanokuthi ngeke uthi ufuna ukugana inhlansuthi ube yitendele emcimbi ukhulume njalo. Bayongixolela ke labe bebemposta ku Facebook, ku TikTok, ku WhatsApp. Insizwa vele iqala ifunde, iqale yafunda yase yambona unkosikazi ufanele ikhaya la kubo. Ngiyangizwa dadewethu ngoba mina umyeni wami akangikhethanga kwababili kwabathathu, ungikhethe kuyinkulungwane zentombi. Wasathi ngikhetha le ntokazi yasemsini uMadlamini ahamane Shila, damn it. Hayi ngiyambona umyeni wami ukhethile. Hayi sewungazamazama umhlaba bethini bekhulume bethini. Kodwa okusela ngumakoti kaGwala imini uNdlunkulu nabayolandela umyeni wami uyobonisana nami. Futhi mangithi cha lo myeni wami ngimboni lahle ngiyobe sengishilo ngithi unjalo ake sithathele. Uyayibona nje leyo nto dadewethu injalo nje mntaka baba. Futhi phela ke emntombini vele nje uyathuka nje, intombi vele uyathuka uzulotshola uzuqede. Bengiyini mina bethu ukuthi le ibhinqa zwangena ethuneni, bengiyini ke mina. Oyingane zakwethu kunjalo ke nizwele ke le clip okukhulunywa ngayo la kule video. Mina igama lami ngumsizi umfana phansi eshozini ngomhlabela ingana inkosi yo-admin bonke ke bephelele. Ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Ahlangana lapha kwi-comment section. Mina ke sengiphuma kanje.